Ekhaya koXulu koGqabhashi sebefikile-ke abantu abazothamela umcimbi ekuwumshado wadadewethu eshada nayo-ke insizwa yakoMthalane uPrince. Nomndeni wakoMthalane usufikile. Mina-ke bakwethu ngilaphayana-ke ekamereni lami. Ngibhizi impela ocingweni. Yazi ngibuka lensizwa yakaMthalane ezoshada nodadewethu ngize ngismile kancane ngihleke ngedwa because ngaleli langa lensizwa la ifikile kwaba khona iconnection nje ngezwe ngumuntu obalekile nomuntu onakiwe into lekhaya engajwayelekile because abangithathe notice lekhaya. Hey ngizame-ke manje ngicikeke yabona ukuthi hayibo sengaze ngicabange ngomkhonyana wadadewethu umuntu ozoshada udadewethu yabona ishuthi nje it's a future husband. It's not even a future because bazoshada namhlanje abantu ihambeli seyifikile sekusela udadewethu nje ukuthi ahamba yowalker down the aisle. Hey ngicikeke ngithi kodwa Nkosi yami lo muzwa le nguzwayo uzophuma kanjani egazini lami because ngiyawuzwa umuzwa wokuthi hayi cha shem lo muntu lo kwaba khona iconnection eqinile futhi ngambona naye emehlweni wakhe ukuthi le connection le uyifilile. Ngidecide ukuthi angiphume ekamereni lami ngihambe ngemshadweni ukuze ngiyibonele ngala wamamehlo beshada mase ngiyazama ukuthi ngiye kucabanga ngalensizwa because kuzoba umkhonyana kadadewethu lo. Ngehlike amastepiso ngifike futhi downstairs ngihambe passage. Mangabe sengiqeda nje passage ezongiphumisela edaningi mase ngiyophuma ngomnyango. Hayibo ngizwe umsindo amazwi aphezulu ubaba noma bayaxabana. Uma uthi uyayibona le ngane yakho le ngane yakho lo bastard child yakho le le ngane le iyona le ekidnaphe umntwana wami uZuchina ngoba nake ngamfisela okuhle uyakhuluma umama ungikhuluma kambi. Hayibo ngithuke bafethu ukuthi uma uqonda ukuthini masethi le ngane yakho as if mina mhlawumbe uma uqonda ukuthi akangizali kwenzakalani kahle kahle. Hayike ngimuzwe kuba bephendula-ke athi ubaba lalela lana-ke mfazi indini uzongilalela njengamanje ngiyakutshela ukuthi njengoba uZuchina engekho singamtholi ukuthi uye kuphi umshado noMthalane kuzomela ukuthi uqhubeke because siyakudinga ukwenza ubuhlobo ukuze senze sure ukuthi imali lekhaya ayipheli. Njengamanje uzohamba unyuke izitebiso uye ekamereni phezulu ufike ungene laphayana ekamereni laCinderella utshela abantu bammakeup umgqokise ingubo yomshado kube uyena ohambayo ayoshada noPrince. Hayibo ngiyayizwa lengxoxo yamani nobaba ukuthi hayibo uZuchina kuthiwa kidnaphiwe sekuthiwa mina ngihambe ngiyoshada noPrince. Hayibo shukuthi i-university lesihlanganisayo because i-university yabona ukuthi mina noPrince saba ne-connection yabona. Ngithi yabona kuyoshada noPrince ile ngiyakhona iyona moment yami yokuthi ngiphume lekhaya ekuhlukumezekeni because uma uyangihlukumeza uactor nje engathi angisiyi umntwana wakhe and futhi namhlanje indlela akhulume ngayo ukhulume ngathi akangizali mangabe ethi lo mntwana wakho. Ngicela ukunitshela ukuthi bese kukuhle kunje ya ubaba engibambe ngesandla sihamba Nkosi yami walking down the aisle. Cabanga umshado kade ungawulindelanga uyithole nje usushada. Cela ukukutshela kuba ungibambe kanjalo isimile insizwa yakoMthalane lapha phezulu estage ingilindele. Uyayibona ukuthi kwathi ngaqamba ukubona ukuthi umina ukumoyizela eyakumoyizela wawubona lo muntu ukuthi ujabule ngaphakathi ukuthi okay bangishadisa nalo engine-crush naye vele nalo engimthandayo. Nami ngase ngibona ukuthi ikwaze kwakude stage ngathi ubaba unyathela kancane ukuthi ngifike kuloya muntu loyana. Cela ukunitshela ukuthi nje sasomoyimoyi laphayana stage yabona sobabili simangele sibuye sithi ukuhlebelana yabona ukuthi hayi universe ngathi iqondanisa izinto. Hayi stage sasomoyimoyi ngayibona indoda sekuthiwa ayisho ama-vowels le wabhalile uyibona ukuthi isiwasho from enhlizweni isiwasho from ekujuleni kwenhliziyo yayo ubona ukuthi ijabulile ngokuthi kuqondaniswe thina ukuthi siyashada. Hake bafethu emva komshado ke sekumele ngingene phela emotweni yakoMthalane akusiye yini uma engiconfronta
athi layela la ntombazane ndini uhlezi ukwenza kukulungela wena uyisikhohlakali kabi wena masuzenza into elungile ngiyazi ukuthi wena ontshontshe uZuchina wamkidnapper wena obenalo lonke leli plan ngoba ufuna kube wena oshada noMthalane because buwazi kahle ukuthi thina ngesiliyeke iopportunity yokusisile ideal yemali for future purposes noMthalane ngitshele ukuthi ingane yami kuphi uma uyamemeza uyakabalasa uyangithethisa ngiyayifuna ingane yami lapho angikhali ngiyasikhihla isililo because angiyazi yonke lento ekhulunywa uma mina angikaze ngiplane ukuthi ngishade noPrince okomthalane kuvelane nje kwazenzakalela ngezwe ngobaba esethi angihambe ngiyoshada noPrince wakomthalane angisakhali kanje. Hake ngicela ukunitshela ukuthi sengizwa ngeziteps emva kwami ama steps umuntu uyaqheshazela yabona uhamba emva kwami afike emva kwami akhulumi uyona uPrince wakomthalane athi ngiya understand ma ongizalela umakoti ukuthi ukulahleka kwaZuchina noma ukidnapper kwaZuchina kuphathe kambi kodwa ngizocela ukuthi mama ongizalela umakoti ungakhulumi kanje nowakwami unkosikazi uyabona lo muntu njengoba sesimshadile lapha yana usewumuntu wakomthalane ngicela ukuthi nanoma yiphi inkinga onaye ngaye we address la kumina ngizoyisolve mina engizoyiattend. Ayibo bafethu kanti umshado into emnandi kanje into enhle kanje umshado nangumuntu esezongikhulumela for the first time ngisho nobaba wevelane ehlele ngezansi njalo mangabe ubaba uma engihlukumeza ashaye ngathi akaboni mengibuza ubaba usikati baba ungikhuzeli ngani athi hayi ngiyakhuluma naye eceleni phela kumele uma wena ngimdisrespect phambi kwenu ngiyakhuluma naye eceleni ngimkhuzi cela ukunitshela ke sengigibelele nomkhonyana wami siyahamba endleleni kodwa indlela yethu kwabe ngathi nje sihamba indlela esuka eThekwini siya eGoli because insizwa yakomthalane yayikude ngemicabango kwakuthuli ukuthi du emotweni kukhala injini yemoto enkulu kuphela kodwa insizwa yakomthalane ngiyacabanga ukuthi ibijulile emcabangeni ijuliswe ukuthi ngaze ngempela lo muntu mina engambone ngathi umuntu oright uCinderella ngaze umntshontsile ngempela usisi wakhe wamkidnapper ukuze ashade nami ngaziqiniso yini ngaze ngithatha uSathane ngiyomfaka endlini ngaze ngithatha inyoka ngiyoyifaka endlini yazi inhliziyo yami yababhlungu ukuthi uma wavelane nje wamosha yonke lento walimaza ubudlelwane bethu bungakaqali la sengitshela ukuthi hayi sengithole yena umkhonyana sizama ukuthi sicebele ubudlelwane bethu sibakhe bube khona sibe nenjabulo together. Yabona nakumina besezimile emthumeni bengibona ukuthi lo muntu lo akaphathekile kahle neze ngizothi mhlawumbe ngazama ukuqala ingxoxo encane ngizovelana ngimosha yonke into ngayibonela ukuthi nami ayike sho ukuthi kumele ngidle ushathapu ngithule ngize ngikhulunyiswe or because uthe kumama ngabe hamba lapha yana uzoyi-investigator indaba kaZuchina uzofaka ama-investigator wakhe azame ngazo zonke indlela ukuthola uZuchina ngayitshela ukuthi mangabe kuwukuthi uzo-investigator ikhona la kuzophuma khona iqiniso abone ukuthi angenzanga yonke lento ekuthiwa ngenzile kodwa inhliziyo yami ibuhlungu iqaqamba ngibona isimo simuncu uyabona leya excitement kade naye shada lapha bese ngathi nje umuntu engazanga ngama naye ealtar wathi I do. uZuchina uphaphama ukomunye umkhukhu kukhona inothi ebhaliwe ukuthi sithandwa sami ngikushiyile lana noma ngathuza manje okusalayo ngokwazi ukugqekeza uphume nje wena uzohlala la endlini uzutete uthola umntwana because angikuthembi mangase ngikudedele ukuthi wena ungamdeliver lo mntwana saluso relaxa ke insizwa yokomthalane isithathiwe ishadiswe nosisi wakho uCinderella wena nje usungo wami ngokusemthethweni mangabe uthanda or uzozala ingane yami uyidecide ukuthi uyahamba uyaqhubeka uyojola nabanye kodwa ingane yami yona awusoze wayibulala. uCinderella wedinwe ekhika idindi ekhaliswa ukuthi uyazi ukuthi by now ngabe uthi I do kuPrince Mthalane kodwa manje ula emkhukhwini uvalelwe unkebelele unkebelele uyasho ukuthi akukho lazo yakhona up until aqathaze eyakhe ingane. Part 3 uyalandela okwamanje sicela usifollowishe to all social media platforms
Buzz SA. Ungakhohlwa ukuthi uhambe uye laphayana on our YouTube channel ufike usubscribe. It's free of charge, akukhokhwa mali. Ungayiphuthelisi-ke ngoba umnandi because ama-series amaningi siwa-uploada on YouTube, asiwa-uploadi on Facebook. So nje ngithi ziyakhala e-YouTube niyaphuthelwa kahle kahle ngoba kumnandi kwi-YouTube. Siyanithanda kakhulu.